Sismira, Ne? ukhuluma noMiranda. Uyena khulumayo? Yebo, inamba yakho ngiyithathe kuSisithabile. Yebo. Eyi, ungitshelile ukuthi uphiwe la ngasekuqhulekeni sisi wami. Yebo. Manje-ke angazi ukuthi mhlampe kumele senze njani. Manje besidinga umkhuleko ekhaya, mhlampe angazi noma mhlampe kumele siye esontweni, kodwa kuye wathina ake ngikhulume nawe kuqala. Okay. Yebo, manje Ukuthi shukuthi umbuzo bawukuthi anazi noma ubiza esontweni noma mhlampe-ke ngikhulume la kuwena lento le, mhlampe wena ungabona ukuthi uzokwazi yini ukuthi usisize. Okay. Inamba esemsebenzini le ngifonela ngayo? No, inamba yami nje ukuthi-ke yona kwakuyasemsebenzini ngalesa sikhathi manje akuseyona kodwa bese ngishela ukuthi after hours anankinga nomfona emsebenzini njengamanje. Kodwa bengizobeka nje udaba lami bese-ke ngishiye kanjalo-ke mhlawumbe bese uyangifonela Kusho ngibuye ngi-reply kuwena. Yeah. Kusho ukuthi inkinga yami nje kanjena nje, kusho ukuthi ugogo wayefuyile la manje imfuyo yakhe siyahlupha ngoba yena akasekho. Manje besicela umkhuleko, kanti-ke mase sekuba khona-ke nemfene. Manje inkinga ukuthi-ke imfene besingathanda ukuthi siyise ka-SPCA, kodwa besizocela ukuthi mhlampe-ke njengabazalwane nina niyithenge. Awu sisi wangihleka manje. Okay, ngiyakwazi ukuhleka. Ngithanda ukuthi sithenge impela nje. Yebo siswami, besingathanda ukuthi niyithenge. Manje uthini-ke kwamanje inkinga ka-SPCA ukuthi angeke uzosinikeza imali, manje ngcono nina njengabazalwane nizosinika. Ngisenza ukuthi ngihlazukwe wami. Manje uthini-ke sisi wami-ke nizoyithenga-ke? Manje nizoyithenga? Ayisayithengi. Nizoza kodwa kuzokhuleka-ke ekhaya? Angithi? Nizoza kuzokhuleka ekhaya? Cha. Mhlawumpe kubani mhlawumpe ongasixhumanisa la, mhlawumpe ubekade engayithenga-ke yena-ke le fene.